So ngoba siyeza isikhathi lapha babi bayobekwa one side bese emasontweni. Le parable isho lokho. Welcome once again kwiKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabango. Siphinde sibonge futhi sisahlangene sokhuluma nje indaba ezimnandi. Indaba ke lezi ethinta umuntu nje kanye noNkulunkulu. Ngiyabonga kakhulu kubo bonke abakhomentayo malanga wonke. Ngithi nje ngikudlulise futhi ukubonga kubantu abasubscribeayo. Ngiyanibonga nonke kakhulu. Ngibonge nabantu abalayikhayo. Uma ngabe ukuthi nje uyaqala ukufika kule channel ngiyakwelcome. Ngithi nje feel free usekhaya. Na ungenza konke nje okuhle okwenzwa ngabanye, kanti futhi kubantu esihlala sinabo ke ama returning viewers nabo bonke nje esihlala sinabo from usaqala. Ngithi nonke ngiyanibonga ngathi uNkulunkulu anganibusisa nonke. Ngiyanamukela, ngiyanibonga. Asiqhubekeni nje sihlalele indabeni lezi ezimnandi. Indaba lezi ezisilungisayo ziyasiyala, ziyasikhuza, zenza nje konke zimnandi, kodwa ekugcineni kwakho konke noma ngabe ziyasikhuza kangakanani, kodwa ekugcineni kwakho konke okuhle ukuthi zimnandi. Ake singene ezweni la namhlanje. Singene endabeni kaMatthew chapter 13. Sofunda soyiqala lapha ku verse 47. Sehle nayo. Ngizofunda iparable ke namhlanje engakaze ngashumayela ngayo. This parable ngihlala ngiyifunda njalo but angikaze nangelilodwa ilanga ngayi-understanda ever since ngaqala ukushumayela full time. Nje ngasho ngithi uqala ukushumayela kwaku-2013 la ke ngaqala khona till today. Yeah, but endaweni ezahlukene, but lo msebenzi ngiwenza nje full time. Ngiyaqala ukushumayela ngale parable each and every time bekuthi uma ngabe ngifika kule parable ngithi la uNkulunkulu wayesho ukuthini. Hayi ngidlule angikhumbuli nangelilodwa la ngikhuluma ngayo ngoba angihlala ngiyibuza njalo la uNkulunkulu wayesho ukuthini. Kube khona leyo nto leyo ukuthi hayi angakaneliseki, but ke ngiyambonga ukuthi uyambulile kulamalanga. Asikhulumeni it lakimi ihloko sakhona sithi the parable of the dragnet. Umfanekiso lo wenetha noma wamanetha ngesizulu lisho kanjalo. Bese lithi ke uJesu ekhuluma la uthi again the kingdom of heaven is like a dragnet that was cast into the sea and gathered some of every kind. uJesu uthi umbuso wezulu ufana nenetha noma yona idragnet le eyathathwa yafakwa olwandle. Inet le enkulu eyathathwa yafakwa olwandle ibamba ke some of every kind. Shuthi ibamba nje konke lenetha, kukho engakubambi, konke yakubamba. Inet enkulu eyafakwa olwandle. Shuthi umbuso wezulu unjalo ngoba uyawufanisa uthi umbuso wezulu unje. Angithi wenzela ukuthi si-understand umbuso wezulu ukuthi yini umbuso wezulu. Ukhumbule wayenza lemfanekiso ekhuluma kubantu abangawazi abangakaze bawubone, but ewukhuluma ngomfanekiso ukuthi bawu-understand ukuthi even noma ke sekufika isikhathi la sebe-understanda khona ngokwambulelo uNkulunkulu ba-understand better. Uthi ke umbuso wezulu shuthi ufana ne-dragnet, shuthi umbuso wezulu wehlile ula emhlabeni. Ufana nenethe elisolwandle, lolu lwandle yilo mhlaba. Ubamba kwasani of every kind umbuso wezulu. But ke asiqhubeke nayo verse 48. Which when it was full, le net le okuyothi uma ngabe seyigcwele, they drew to shore and they sat down and gathered the good into the vessels but threw the bad away. Uthi uJesu ithi lenethi uma ngabe seyigcwele bayidonse logwini. Shuthi angithi bayifake phakathi olwandle. Manje ibamba kwasani. Ithi mayisigcwele bese beyidonse baze bafike ngale ngaphandle logwini ngale onqenqemeni lolwandle. Yabona nje lapho ukuthi lapha amanzi yilapha aphela khona. Ikhona ke lapho ogwini. Bese ke kuhlalwa phansi ke manje bese khishwa ke abahle noma okuhle okutholakala kwilenethi kuzobe sekuyathathwa kufakwe izitsheni. Bese kuthi okubi
ikhona ke okuzothathwa nakho kubanjwe yinethi bese kuyalahlwa konke lokho kubi kuzolahlwa. Uma ungakubhekisise kahle this net noma umbuso wezulu weza noJesu Kristu ewushumayela uyena ofika azoshumayela umbuso wezulu and njengoba lokho ushumayela kumbuso wezulu ufinyelele kwizindawo zonke njengoba ufanisa nenethi nje ufinyelele kwizindawo zonke ubambe kwasane some of every kind ubambe kwasane lombuso wezulu wonke amasonto anamagama noma ngabe amagama ahlukene noma ngabe yiliphi igama bonke abaphathelele iBhayibheli elikhuluma ngoJesu Kristu oweze emhlabeni eshumayela ivangeli lombuso bonke labo babanjwe ile nethi ewumbuso wezulu ngoba umbuso wezulu ufanisa nenet nami ke manje ukuze ungiunderstand kufanele ngihambisane nalokho ukuthi ubanjwe bonke labo amasonto different abanjwe ile net. Ngisho noma ngabe ibaphi noma ngabe iliphi isonto elinegama nelingenagama as long as nje kukhonzwa kuleyo ndawo leyo bonke babanjwe ile net and ke manje kufika isikhathi la khona ke manje bonke ababanjwe ile net lithi lelizwe likaNkuluNkulu okuhle kuzofakwa ezitsheni bese kuthi okubi kuzolahlwa. Ikuphi okubi la okuzolahlwa? Uma lithi okubi kuzolahlwa njalo bekuthi uma ngabe ngifunda lelizwe ngiyakho ngithi ngiyaqala nje ukuthi ngilishumayele ngoba uNkulunkulu uthi agcine elambulile nakumina. Njalo bekuthi uma ngabe mina ngicabangela that's why angithanda ukushumayela into noma ngifundise ngento uNkulunkulu angayambulanga ngoba ngizoletha iexperience yami noma iunderstanding yami ngiyimoshe yonke into. Iunderstanding yami ya before makufika kulelizwe ukuthi konke okubi kuzolahlwa bekuba ukuthi lithi izwi likaNkulunkulu bonke laba bangafuni ukukholwa kuJesu Kristu bazolahlwa. Well uNkulunkulu uyayiveza le ndaba. Laba bangafuni ukukholwa kuJesu Kristu abaweli kubo bonke laba babanjwe yinethi. Yabo nje wonke umuntu omtshela ngoJesu athi angifune Jesu wenu athi angifune mlungu wenu athi angimfuni lo mjuda azadlule emhlabeni engafuna ukukholwa kuJesu Kristu loyo akazange azabanjwe yinethi. Loyo nje umuntu owathi inethi likhona olwandle wabe lokho elidoje njalo ukuthi lingambambe wabe lokho elidoje njalo abanye babo baze badlule emhlabeni abanye babo basalidoja namanje bakhona bayaphila. Lelizwi leli noma lomfanekiso lo le parable ayikhulumi ngabantu ababahedeni abangamfuni uJesu, ayikhulumi ngabantu abangasonti, ayikhulumi ngabantu abangamfuni uJesu Kristu, kodwa ikhuluma ngabantu abagcwele emasontweni abathi sikhonza uJesu. Amasonto maningi ahlukahlukene anamagama amaningi. Mawubabuza nikhona mkhonzani uJesu kule nkonzo yenu athi umuntu yes nathi siyamkhonza uJesu. Likhuluma ngabo ke le parable likhuluma ngabantu nje abakhonza abasemasontweni hayi abantu abangakholwa. Lichazani ke le ndaba? Ichaza ukuthi ngoba umbuso wezulu mabe ufana nenet ebamba kwasani konke nje bese kuyothi kugcineni bese kuyaseparatewa okuhle kufakwe ezitsheni okubi kulahlwe. Kukhomba lokho ukuthi kukhona abasemasontweni abazotholakala bebahle. Asikhuluma ngabantu abangakhonza abangamfuni Jesu Kristu, sikhuluma ngabantu abakhonzayo la abathi sikholwa kuJesu Kristu. Khona abahle abayotholakala befakwe ezitsheni bese kuba khona ababi abayotholakala belahlwa besemasontweni bekhonza bethi nathi sikhonza uJesu Kristu bebanjwe inethi. Angithi le nethi lena ngesikhathi babamba bonke nje bebabamba ibabamba because sebeyakholwa. Wonke obambekayo uvela athi nami sengilandela uJesu, wonke obambekayo uvela athi nami sengilandela uJesu, wonke obambekayo uvela athi sengilandela uJesu. But khona bahle khona futhi nababi. Into ke nje leyo eyisimangaliso. Lento ke ikulethela ukuthi understand ukuthi yebo amasonto akhona yebo maningi but akusiwo wonke akholwa kuJesu ngeqiniso. Abanye leli igama elithi Jesu bayalibiza nje just nje ukuthi libizwe ngabe sekuthiwa phela hawu kodwa kwakusonto bani lona leli lingakhulumi ngoJesu Kristu bayalibiza nje just ukudlulisa but bona bayazi ukuthi basebenzela muphi
okusobala futhi ukuthi bayazi basebenzela omubi. Khona nje abantu ababizwa ngabapostoli, abanye babizwa ngabaprofeti, abanye babizwa ngabavangeli, abanye babizwa ngopastor, abanye othisha, abanezikhundla ziningi nje zahlukene ababizwa ngazo. Khona ababa amakholwa abathi thina nje sikhonza lapha abantu nje from komkhulu kuze kube komncane kunabo bonke. Uma ngabe khona omncane kunabo bonke othi nje hayi mina nje angisiyilutho kuphela nje ukuthi ngiyodumisa uNkulunkulu. Khona iningi labo okuyothi uma ngabe sekukhethwa inethi sikhishwe ngaphandle, khona bazokhishelwa ngaphandle kutholakala ukuthi hayi wena ungomubi okufanele ukuthi mawuyolahlwa. Abanye kutholakala ukuthi wena ungomuhle okufanele ukuthi mawuyofakwa ezitsheni. But ithi lelizwe liqhubekela ikhulumele lona ukuze sol understanda kahle. Verse 49, so it will be at the end of the age, the angels will come forth. Malisho kanjalo lithi so it will be at the end of the age. Sikhona isikhathi la kuyothiwa yonke into seyiphelele. Uthi uJesu kuyoba njalo mase kufika isikhathi la konke sekuphelelisiwe konke. Shuthi sekuyobe sekuyisikhathi sokugcina. Okwamanje akukabisona isikhathi sokugcina, okwamanje kusase isikhathi esimnandi 14. Isikhathi lesi esihle nje somusa sokuthi mawuzwa ivangeli lokuthi kholwa kuJesu Kristu, kholwa kuye, namhlanje usasenalo ithuba, ungalindi kuze kube kusasa ngoba awulazi kusasa lofika nini. But siyeza isikhathi sokugcina elithi izwi likaNkulunkulu, so it will be at the end of the age, the angels will come forth. Ingilosi zizoza. Okunye mhlawumbe kufanele ukuthi mange nguveze la ukuthi umbuso kaZulu ukhona. Ngengasho kuma video a previous njengoba ngilongikhuluma nje ngishumayela indaba yombuso kaNkulunkulu. Ukhona umbuso, uyaphila, unezidalwa eziphilayo. uJesu yinkosi yakhona kuloya mbuso, and ezinye zezidalwa eziphilayo embusweni wezulu izingelosi zikhona nazo. Ingakho ethi ingelosi zizoza ngaleso sikhathi leso sokugcina. Lalela ke ukuthi kokwenzakalani. Separate the wicked from among the just. Ingelosi zothi uma ngabe ifika zobe seyihlukanisa ke manje ababi from abalungile. Abalungile bazoba one side, ababi nabo babe one side ngaleso sikhathi, and abayobe benza lowo msebenzi lowo zingelosi. Lisho njalo uthi uJesu kuyoba kanjalo ngaleso sikhathi leso sokugcina. Ibaphi laba ababi? Ababi njengoba nje ngishilo, labona nje wonke umuntu ongamfuni uJesu Kristu vele ungomubi loyo. Wonke ongamfuni uJesu, ongafuna ukukholwa kuJesu Kristu azadlule emhlabeni ungomubi loyo, yolahlwa loyo, akazange abanjwe inetha loyo. Kodwa kukhona laba ababanjwe inethi kodwa batholakala bebabi. Ibaphi labo? Yilabo abadlalayo emasontweni. Kunabantu nje abaye emasontweni bayeli kuyodlala. Kunabafundisi abaqala amasonto just because nje bona bayicabangela izisu zabo, bayicabangela ifame yasemhlabeni, into yesikhashana. And manje okubi ngalabafundisi bazipha futhi nama titles amakhulu, bathi baba apostoli, abanye bathi baba prophet, futhi bawathanda lawo ma title lawa yi2, yiwo nje abawasebenzisa kakhulu. And abanye babo bawodokotela bayathanda uku-add namanye ama titles ngaphezulu ukwenzela ukuthi wena muntu ongazi lutho mawuqala ubona nje ukuthi hawu umpostoli uvela umhlonipho, omunye hawu umprofeti uvela umhlonipho. Bayawathanda lama titles, but laba bantu laba bayicabangela bona, just fame for bona. Kubona indaba kaNkulunkulu is like a joke, into engekho. Unfortunately kunabalandeli noma abantu abakhonza kulako shuthi abalidwa yilabo bantu labo, umholi bese kuba nabantu abalandelayo abaholwa yilowo mholi. And lowo mholi uma ngabe angeke azalishumayela iqiniso kuwena, nawe ulokhu uhleli ngaphansi kwakhe, you are in danger yokuthi yena uma ngabe etholakala ebengomubi, nawe ngokuba umlandeli wakhe, ngoba abalandeli bakhe bagcina sebekhonza
abantu bekhonza labafundisi babo labaprofeti nabapostoli babo and manje ngokukhonza labantu laba babo abanye babo baze bathatha izithombe zalabaprofeti bayifake endlini abanye bathenga konke nje okuthengiswayo kuthiwe lokhu kwalomprofeti noma kwalompostoli kuzokuprotecta and ngesikhathi senenza kanjalo nina unaware noma aware nithi nina nikhonza uJesu Kristu kodwa nemkholwa uJesu senikholwa kule leader yenu esenithatha izithombe zayo nayibeke endlini sekuuNkulunkulu wenu seniprotectile unikeza nezinto lo muntu ukuthi lokhu nikusebenzise endlini wena iqhane ezifakwe emizimbeni wena manzi eningawazi nokuthi masenosebenzisa adlule kuplamanzi wena ama oil kuningi okusetshenziswayo zonke lezi zinto lezi niyayithatha niyazisebenzisa ziphenduka ziba uNkulunkulu kunina manifike emasontweni nani niphinde futhi nithi uJesu inkosi nifike futhi emasontweni nani nishumayela ivangeli futhi lombuso elithi wathi uNkulunkulu mabe khuluma funani iqala umbuso wezulu nokulunga kaNkulunkulu koza konke koza kunilandela nawashumayela wonke lawo mavesi lawo but whether ni aware noma anikho aware uma ningaphansi kweleader enjalo angithi nani nibanjwe ile net yombuso wezulu thema nizwa ngombuso wezulu ngoJesu Kristu nabambeka but naseniwela kwileader errong nani notholakala and futhi nigcina nidlala emasontweni nize nibaprotect nabafundisi noma sebe wrong nani notholakala nilaba babi. Yabona ukuthi alikhulumi la ngomuntu ongamfuni uNkulunkulu at all alikhulumi ngomhedini la kodwa lana likhuluma ngomuntu ophakathi endlini yesonto okhonza uNkulunkulu okholwa kuJesu Kristu yibo laba bazotholakala bebabi bese kuba khona abathi noma beholwa ngumuholi obiziwe vele nguNkulunkulu banenhlanhla ke lapho ngoba abaholwa umuholi obizwe uNkulunkulu each and every time uyabadlulisa kuye lowo muholi bayisa kuJesu Kristu uthi ningakholwa kimi kholwani kuJesu yena yedwa futhi ningamhlanganisi nalutho and abanjalo abashumayela lelo vangeli lithi thina siphathi lutho siphathi manzi asiphathi ihlahla siphathi lutho nje okuphathwayo asinayithombe thina kodwa sinoJesu inkosi nomsindisi wokuphila kwethu unfortunately abanjalo abafunwa and laba abanjalo yibona ke abaphethe lona ivangeli leqiniso and yibo ke laba bayotholakala befakwe itshene ezinhle yilaba bayotholakala belungile ingelosi ke seza leso sikhathi okwamanje nje uma usalizwa lelizwi kusengenzeka ulizwe futhi ungayikholwa nalento engishoyo ukuthi ayilo yasibhedela ayikho lento ayikhulumayo uzazelapha zonke lezo zinto lezo angithi kusaseyimanje konke kusahamba kahle but siyeze isikhathi uma ungekuphenduke manje ngoba isolution ile phenduka yekela ukudlala esontweni yekela ukulokhu uthatha abafundisi ubabeke phezulu uthatha uJesu umbeke phezulu umfundisi ufana nami nawe siyayifanela ukuthi njengoba yena ubeke uNkulunkulu kuleader but mayengalidi ngeqiniso ngokusezweni shiya musukulandela leyo ndawo rather hlala kuNkulunkulu uyilandelela uNkulunkulu uyilandelela uJesu Kristu until akuholele endaweni right la uzothola khona ivangeli leqiniso ngoba siyeze isikhathi lapha babi bayobekwa one side bese emasontweni le parable isho lokho ake siqhubeke nayo ithi ke ku verse 50 and cast them into the furnace of fire they will be wailing and gnashing of teeth kubi ke uma ngabe kuyoze kufike kuleso sikhathi leso ukuthi ubusesontweni ngoba wena uthatha isonto lakho waliphakamisa kakhulu ukudlula uJesu abaningi badlala emasontweni ngohlobo lokuphakamisa ukuthi isonto lethu yilo isonto lethu lona elikhuluma iqiniso isonto lethu this isonto lethu that ayisingandaba yesonto lami noma isonto lethu indaba ingoJesu abantu abaningi sebebambelele emasontweni ukuthi isonto lethu yile lingcono sebebambelele emasontweni ukuthi isonto lami ilona eli right abafundisi bami bona ba right dlule emasontweni iya kuJesu ngoba uma ungeke ukwenze lokho siyeza ke isikhathi lapho lithi lelizwe khona ku verse 50 bayothathwa bafakwe esithandweni somlilo nalaba abathi sihoga sikho
lalela ke sikhona ngoba lisho njalo iBhayibheli lithi khona isithando somlilo lapha abayothatha abalahlelwe khona. Uma ngabe uthi wena isihoga sikho kodwa iBhayibheli libe likhuluma about the furnace of fire, that is hell, uthi wena kodwa ayikho leyo nto iseBhayibhelini, ngithi mina qaphela la ukhonza khona, kusho ukuthi awutshelwe iqiniso ngoba baphethe the very same Bible kodwa futhi leli Bible abali-interpreti ngendlela right. Ikhona ihell, sikhona isithando somlilo, and ngeleso sikhathi selanga lelo lokugcina kuyobe sekuhlukaniswa khona bazothathwa nje bayofakwa kuphi emlilweni, and lithi iBhayibheli kuyoba khona ukukhala nokugedla kwamazinyo, which is very sad ukuthi abantu belizwile izwi leqiniso kodwa bona bavele bakhetha nje ukuthi sovala indlebe zethu thina sifuna lokho esikufunayo okukhulunywa uNkulunkulu thina sikufuni. Koba very very bad ngaleso sikhathi leso, kuba kubi. Lalela uJesu letha this parable futhi uletha nabashumayeli kulezi ikhathi lezi zokugcina to warn people ukuthi ningaweli kuleso sikhathi. Akafuni uNkulunkulu kube nabantu abazoyolahlwa esithandweni somlilo, akafuni uNkulunkulu kube nabantu abayoyithola sebekhala begedla namazinyo kuukuthi bebanjwe inethi, ngoba umbuso wezulu ufana nenethi, kuukuthi besemasontweni. Lalela kunabantu abasemasontweni abazolahlwa khona nje, baningi kakhulu futhi basemasontweni bazolahlwa because sebekhonze amasonto okudlula uJesu, babambelele ezintweni zamasonto too much. uJesu sebeze bambekele eceleni, babhesi kuyadlalwa, and abantu bagembula ngempilo zabo, kuyoba khona ukukhala nokugedla kwamazinyo ngaleso sikhathi. This is a warning ekhuzayo. uNkulunkulu akasabisi but usitshela iqiniso ukuthi nakho kuzokwenzeka kuwena, utholakale ube mubi kodwa nawe inethi lalikubambile nawe kodwa wavele watholakala umubi. Kokwenzeka lokho, rather come to Jesus, kholwa kuye kuphela, utholakala ungolungile. Lalela musu kufundelwa iBhayibheli, musu ukuthi kube nabantu abazoku-interpretela wena iBhayibheli, nawe ukuthole nje iBhayibheli wena self, uyifundele wena self, ucela umoya engcwele ukuthi akwambulele. Lalela, even nami njengoba ngikulethela lelizwi, ngilishumayela lelizwi, mina nje ngizothi kwamina ngihlole ukuthi lokho engilethela khona kuliqiniso na, kuyaphila yini, kanjani uyokuhlola kanjani, ngokuthi nawe thatha. Ungathi ngoba mina sengiwafundile lamavesi bese wena ungawafundi, nawe athathu wafunde, ucela umoya engcwele ukuthi akwambulele lamavesi, and uzokwambulela uma econfirma lokho engikukhulumayo, then usungaqhubeka ulalela lento engishoyo. But uNkulunkulu uma engayiconfirm lento engiyikhulumayo, then ungaphindi uzongilalele, ngoba kusho ukuthi kwamina ngumqambi manga, angikhulumi lona iqiniso, nami ngihamba ngeinhloso zami. Kwamina search me, search wonke umuntu ohambisa lezi indaba, but asiqhubeke nalo lelizwe. Akumelanga kube nabantu abayotholakala bekhala kuze baze bagedla amazinyo ngoba sebetholakala sebelapha ya esithandweni somlilo. Verse 51, Jesus said to them, "Have you understood all these things?" They said to him, "Yes, Lord." Yazi uJesu mayebabuza kanje, uthi niyaqonda konke lokho. uJesu waye understand that deep of this parable. Why understand ukuthi lento engiyikhulumayo i very deep, but I wonder labantu bayangizwani, obvious futhi ngoba waye uJesu uwazi konke kodwa nje uthi wababuzake, niyaqonda yini konke lokhu? Bamphendula nabo bathi yes Lord. Uma ngabe kuukuthi bathi yes Lord, okusho ukuthi laba bafundi bakha ekhuluma kubona ngalesi sikhathi babeqonda indaba ezideep ezazikhulunywa uJesu Kristu, ngoba this is very deep. Abayolahlwa la, yabona nje la umhedeni, ngikhuluma kanjalo, umhedeni nomuntu ongamfuni uJesu Kristu akekho kule parable. Le parable iphakathi emasontweni, ikhuluma kubantu abasemasontweni. Zicheck ukuthi ngolungile noma ngomubi uphakathi esontweni, ngoba kusho ukuthi kukhona abantu abaphakathi emasontweni nje abayotholakala belahliwe. Cabanga isikhathi sakho usuwastile. So maybe kukula kwamanye amasonto bhadala namathikithi nazo zonke izinto. Cabanga ngale athi uJesu mina hayi angikwazi. Okay, verse 52. Then he said to them, uJesu,
Therefore, every scribe instructed concerning the kingdom of heaven is like a householder who brings out of his treasure things new and old. Yazi ngiyayithanda nange NLT le verse le. Ngicela ukuthi ngeke ngibheke nje NLT ithi. Then he added, every teacher of religious law who has become a disciple in the kingdom of heaven. Bengifuna nje lawo leo part leo ngoba ngenye King James version ithi therefore every scribe instructed concerning the kingdom of heaven is like. Shuthi every scribe is a teacher. Wonke uteacher oyaliwe mayelana nombuso wezulu. Ngoba khona abayaliwe mayelana nombuso wezulu, khona futhi nabangayalwanga. Khona nje abayingenele nje umathanda wabo bazenzela whatever bayithandayo. But wonke oyaliwe uteacher noma scribe oyaliwe mayelana nombuso wezulu, uthi uJesu is like a householder. Ufana nomninimuzi or a householder. Mangabe understand. Bese lithi this householder noma umninimuzi who brings out of his treasure things new and old. Wonke umuntu oyaliwe mayelana nombuso wezulu ukanje ufana nomninimuzi noma householder. Bese kuthi ke manje emzini wakhe noma endlini yakhe kune treasure, incebo. Kule ncebo yakhe le because uyaliwe mayelana nombuso wezulu, kule ncebo yakhe uletha izinto ezintsha kanjalo futhi nezindala. Uma ngabe lithi izwi likaNkulunkulu uletha izinto ezintsha, okusho ukuthi kusengenzeka uthuthu uyachazelwa izwi likaNkulunkulu kuwena kuvele kube kusha, uthi yazi yonke lento intsha kumina, mina lento yazi yonke into yavele yayintsha. It's because uthole a teacher or a scribe or instructiwe mayelana nombuso wezulu. Kwi-treasure ke yakhe na ngokuphiwa uNkulunkulu uletha izinto ezintsha. iBhayibheli lokudala ulokhu ulifunda, ulokhu uleqa, ulokhu ufunda, ungal-understand, but the very same verse obukade ungal-understand lithi maselilethwa ke manje yilona okhipha encebeni yakhe ekuvele kube kusha, kube into nawe ungimangala ukuthi ha kwavele kwakusha ke manje kwangimangaza. Bese lithi kwi-treasure yakho khipha okusha kanjalo futhi nokudala. Okudala ikuphi? Ilokho ukuthi okunye uzothi maye kuletha kuwena. Ikuphi lokho? Izwi uzothi maye letha kuwena uthi oh hayi lokho ke sengeke ngakuzwa, ngiyakwazi lokho, noma uNkulunkulu lokho seke wangambulela lokho, ngiyak-understand lokho okudala ke lokho, but futhi kuyoba khona nokusha. Uma ngamangale mawuzwa into entsha uthi angaze ngizwe le. It's because uNkulunkulu khona aba-instructile, khona futhi abangazange ba-instruct abayingenele bona. But inhloso yakho konke yama-parable uJesu waletha kwakukhuluma nabantu ebenza ukuthi ba-understand ukuthi umbuso wezulu unjani. Lalela umbuso wezulu uJesu njengoba eze ukhuluma nje uyacacisa ukuthi even nabanye abaphakathi embusweni but la emhlabeni according to them bathi basembusweni babanjwe inet lombuso, kodwa kuyothi mase kuhlukaniswa kutholakala abahle nababi. Ngizothi mina ke ungaweli kwababi, ulizwe izwi likaNkulunkulu. Uma ngaba ushunyayezwa izwi leqiniso, shiya buyisana noNkulunkulu isikhathi sakhe sasekhona. Uma ngabe kuukuthi awukakamamukeli uJesu njengenkosi nomsindisi okuphila kwakho and uyalizwa lelizwi liyakhuluma, ngoba likhuluma la nabantu abasemasontweni, even nomuntu ke othi mina ngikhonza indawo but uthole uthema uyithola wayithola usuhlangana nale message. Ngizothi kumina kuwe musukutholakala ungenayo uJesu empilweni yakho, ungahambe emhlabeni ungazange wamamukela abenkosi nomsindisi. Mamukela isikhathi sisasekhona, kusaseyimanje. Yonke into eseBhayibhelini abaningi bathi hawu kwabhalwa umuntu lento, abaningi bathi hawu into zabelungu lezi. Izwi leli likaNkulunkulu liyaphila. That's why nokuletha izinto ezintsha. Ukube lalibhalwe umuntu belingeletha izinto ezintsha. Izinto ezintsha hayi ngoba zizintsha bezilokhu zikhona ukuthi uNkulunkulu ebengazambulanga kwabanye, but kulo azambula kuyena bese iqhamuka zibe ezintsha. Liyaphila lelizwi.
ingoba nomnikazi walo uyaphila. Uthi umhlaba nezulu kuyodlula kodwa amazwi akhe wona ngeke azadlule. Nalo lelizwi liyaphila soze lize lidlule. Kholwa kuJesu isikhathi sisekhona. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Asingadlali emasontweni, asibuye sihlangane kwivideo elandelayo. uNkulunkulu anibusise nonke emakhaya. Amen.